Memethi sengidonsa ngekhola mina. Mntwana, ngahle ngaphuma kanti uthi kahle ngathi vele mina imethi angiregister khona longayala mntwana. Guys, you're making noise. I'm trying to read. Ukuzenza yena ngathi waphila. Engathi kulomuntu Ngiyakuzwa. hamba uvule igate kulomuntu onokhaya. Vula wena. Umncane sukuma. Kanti uyakule wena. Ayinkanye ngako. Sanibonani. Yebo singalivata. Sifuna ukubona abadala bakhona. Bakhona. Singangena kodwa. Ngena. Qoqoki. Salubonani bakithi. Siyaphila thina. Ngihamba lo baba ngifundisa umdenda. Nani ngimamfundisa umdenda. Sivele eTabernacles of God sikhamba sitshela indaba ezimnandi ngoJesu. Singazi ukuthi lingabiza phela ubaba ngale sikhulumela isizwe. Uzambiza ngikhona lapha ukuthi angila nje. Besithi lisondele eduze ba. Ngifuna. Sihamba sichumayela ngoJesu. So besicela ukuthi lingasondele eduze silichasisele ukuthi uJesu ngumuntu onjani. Ngoba abantu abaningi abamazi sisi kahle. Wena mama wena ungubani unodelela kangaka? Mina ngumamdenda. Mama Mudenda. Uthi ufuna nje. Besicela nje i2 minutes baba sikhulume nje okubili ndwana. Ukuthi wenzeni? Ngoba uJesu kumele simkhonze. So yikho sisithi uyanini ngapha silichasisele ukini ukuthi liyamkhetha kuba limkhetha. Wena uthembani wena mama? Mina ngumamdenda. Mamudenda. Dlalela mama Mudenda. Thatha umuntu wakulu. Niphume ngekhaya. Ngeke lifike nje imzuzu emibili ishwa kodwa lo. Sazane kodwa. Wena mama ngeke ungizwe ukuthi nti. Awungizwe ukuthi nti. Kanti uthi ngiyadlala le. Uyakwazi ukuthi ngilala ngihleli lo Jesu. Awuzamanje. Jesu. Wayekhona ngikaloku nathi uthwele.
uzothatha